ngibingelela ababukeli nje bonke bomkhanyakude TV. Ngibingelele nje nawo bonke nje abaphathi bomkhanyakude TV. Usithembiso Cele ke lo wasendwedwe emathola amnyama. Ngizobe ngiqala ke nje ukukhuluma it's for the first time ngikhuluma nje ngodaba lami nasejele noma nje ngokuboshwa kwami. Ngicela abantu ke bafethu ba subscribe ku YouTube, bafethu subscribe bani lapha follow na ku Facebook bafethu nifollow ama videos yami nizowabona nje bafethu azovela from Monday to Friday nje. Azovela from Monday to Friday. Follow wani ku Facebook bafethu ni like nenze yonke into ku YouTube kanjalo ni subscribe and follow bafethu ni like nenze yonke into bafethu. Kuzobe kokuqala, it's my first time ngikhuluma nje public kanje Mkhanyakude TV, ngikhuluma ngestory sami nasejele. Ngiyabonga.